Submission is the greatest weapon ever. Ngiyacanga bese baqala nokuyizwa lento. Amen. Uma kuthiwa ukuhlomana ikhali zokukholwa. Ngiyathanda lo verse ngoba asibalwanga lezo khali. Kulezo khali khona isubmission. Kulezo khali khona iobedient. Ngoba lithi uma ulalela nokulalela izwi kaJehova uNkulunkulu wakho uyokuphakamisa. Akubusise. Akuphakamise ezizweni. Mekuphakamisa ezizweni okusho uyoba ngaphezulu kwabanqobi, uyoba ngaphezulu kwabathathu beqindezele, wena ube ngaphezulu kwabo. In other words, obedient is a weapon. Okay. Obedient is the greatest weapon. Ukulalela. Hallelujah. Ngeke umshaye umuntu olalelile. Hey. Ngeke umdidise umuntu olalelile. Ngoba uzothi ubuya namaqhinga akho athi ngoba utheje. Hey. Obedient. It's a weapon. Amen. Amen. It's a weapon. That is why bazalwane nosopolitiki uma bekhuluma nabantu nama manifesta yenzeka la kuma politiki abanye abavele bakhulume ngalezi ingisi zabe ezinkulu zepolitiki uxakaye ukuthi bakhulume labantu ngoba deliver speech kithi le language yaka history mina asiyenzi le ka politiki asiyenzi bathozwa kanjani ngaleli gama lishona. Hey. Uyazi ukuthi wena olalele u dangerous. Fanele ube khona into azoyikhuluma ongekuyiswe ukuze ahlale kunqobo ngoba obedient is power and obedient is the greatest weapon. Amen. Ubobheka nalamagama amancane abhalwa phansi mangabe usayina ama document. Abhalwa ngengisi ejulile enkulu. Kodwa lokho kufanele ukufunde ubhalwe kahle kwa light. Mase kubhala ngala phansi athanda ukuqina amagama. Uvela usayine wena. Kanti uyifaka enkingeni. Yeah. Mhla uthi uyacomplaina uthi I mean this thing angangivumi. Kuthiwa nanka amagama uthi wafunda wa understand bese thi ummeli wakhe akakufundele wona. Bese uyabona wayifaka enkingeni. Because uSathane uyazi bazalwane ukuthi iobedient is power. Obedient is the greatest weapon. Obedient is khali. Ukulalela isikhali. Njengoba ungilalela udangerous ka wena. Uphoku nento engiyikhulumayo mangiyimine. Nento engiyishoyo mangi understand ngoba ulalele. Oh, amen. Amen. So obedient, it's very, very, very powerful.